1, 2, 3. Ekameni kaJesu. Let us welcome our prophet. Let's receive him. Ekameni kaJesu. Singahlala phansi bazalwane. Oh Lord Jesus. Ngicela ukuba ngithathele ithuba ngenhlonipho enkulu. Ngihloniphe ubaba umpostoli nomama wakwakhe in appreciation of the invite ukuba sizokhonza umzimba kaKristu la. Ngiyacela uba bashayele izandla sibonge uNkulunkulu ngalo. Abefundisi bonke abakhona besixeko, I see them and egameni lenkosi amen. Ngiyacela ukuthi ngibalule laba bawomakhelwane wami lapha eMageti, umfundisi uMhlavu nonkosikazi wakhe. Ngiyabona abahlobo bami egameni lenkosi amen. Abobaba abomama nonke bazalwane siyabingelela amen. Angifika ngedwa ngifike nobaba umfundisi uMsizazwe ubaba umfundisi uKhowa bese kuba ubaba umfundisi uBishop Ngqunguza. When they noted that sizobe sikhonza ibandla kaKristu side base bethi mina uma ipossibility ikhona bacela ukuthi ngingahambi ngedwa, then ke base bengijule ukuba sizosebenza umsebenzi wasenkosini. Amen. Angeke sibambezelane. Luke chapter number 1. Oh Lord. Luke chapter 1. Angivamisile ukufunda amavesi amaningi. Ngifunda ivesi elilodwa ngize ngihambe endaweni. Ngenze isiqiniseko ukuthi wonke umuntu uyokhumbula ukuthi wathi umsimanga mhla ifikile. Amen. Verses number 35, 36, 37 zogcina verses number 38. Ngicela lokho sifundele izolo ufunda kahle asifundele futhi. Verse 35. Maria wathi engelosini, "Yokwenzeka kanjani lokhu njengoba ngingayazi indoda na?" Ingelosi yaphendula yathi kuye, "Umoya ongcwele uzokuza phezukwakho, amandla ophezukonke akusibekele. Ngakho ke lo ongcwele uzawuzalwa uzawubizwa ngokuthi indodana kaNkulunkulu. Phela uElizabeth isihlobo sakho obekuthiwa inyumba naye ukhulelwe indodana esemdala, inyanga yakhe yesithupha le, ngoba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu." Verse 38. uMaria wathi, "Ngiyincekukazi yenkosi, makwenzeke kimi njengezwi lakho." Ingelosi yamuka kuye. Masithandaze. Ubona bonke uThixo akekho okafana nawe. Yes Lord. Akekho ofana nawe. Akekho akwafana nawe. Size etafuleni lezwi lakho sisuthise ngalo sakhe. Siyanqaba ukuphuma la sifana. Kade siphansi kokuphefumula kwakho. Baba wethu omhle. Khuluma ukuphila kithi. Phefumulela ukuphila kwakho kithi. NgoKristu Jesu inkosi. Amen. Istory bazana bami izolo sisithe halamuzi. Sisobala istory sithi kwafika ingelosi. It's the same year njobe ifika okwesibili ke yafika 6 months ago. Mayifika 6 months ago ifika khona indoda esebenza etempelini yompriest. Igama layo
uZakaria unkosikazi Elizabeth. uElizabeth isihlobo sika Maria, umza wakhe, ukhazini wakhe, ushade nompriest. Ngokwe report engenhla ithi bebecela ukuba uNkulunkulu abenzele umusa bathola umntwana. Bathandaza becela umntwana baze baguga. Umntwana engafiki. Mayibonge Nkosi. Ake uthe sebebadala neprayer item sebeyifoldile bayibeke eceleni kwafika impendulo. Ufuna uyiqaphele lo ufika impendulo. Mayifika impendulo ithi hayi Zakaria umkhuleko wenu uzwakela. Uzothola umntwana. Bese uZakaria uma ezwa le statement sishiwo ingelosi. Bese uZakaria athi hawu ebudaleni bami. And you note mawufunda lapho ungajahile ukuthi akaphiki lento ishiwo ingelosi. Kodwa uzama uku-apply umqondo ukuthi lento izoba possible. He's trying to adjust himself and say to himself, this might be possible because mawufunda kahle uyasho ukuthi awusengimdala ngayo uzothola umntwana. So ngamanye amazwi uzama ukufaka umqondo ozovuma ukuthi lento ingenzeka kulokho uNkulunkulu akushoyo. Uma eqeda ukucabanga kanjalo uthi uverse 20 ingelosi yayisithi yena ngoba ukholwanga awusezukukhuluma uze kufike umhla wokuzalwa kwalomntwana. Angifuni ngisheshe ngidlule lapho. Ngifuna kodwa uyi-underline le nto ukuthi akaphiki kodwa uzama uzi-adjusta azifake ekuthandeni lo uNkulunkulu angayenza lento. Ngamanye amazwi uZakaria ongathi uthi hey sobona sekwenzeka. Yabona you see when ungayivali namakhala ingane ivali noma uhambe nje ikhala siyawufekwa ingane siyothini Jesu siyoboshwa sonke la. Mayibona seyimbuza yonke ukuthi la ingane izofa sithandaza. Praise the Lord. Asiphinde ingelosi ithi umthandazo wakho uzwakele. Umntwana uzomthola lo umangele uthi sisibadala so lo umangala wakhe ngithi mina ungathi uthi sesobona kwenzeka. Lo umangala wakhe kummeka on a neutral stance akaphiki futhi akavumi. Amen. Uma ekuthaneni Yesu yobona sekwenzeka sengemdala ngaka. Ingelosi ithi boka Jesu akekho oba neutral. Uma ungakholwanga awukholwa. Ayithi bosazama uku-apply ingqondo. Ingelosi ithi akho apply ingqondo. Usho ukuthi uNkulunkulu angakutshela into bese u-apply ingqondo yakho. Ningalahleki. Ingelosi ithi hayi thina lento siyayazi. Wonke uku-apply ingqondo ukuthi sekukhona i-doubt kuyena. NgoNkulunkulu nezwi lakhe. Seyithi ingelosi lokhu uku-apply kwakhe ingqondo sekuphushele esayidini lokungakholwa. Therefore, unbelief does not go without punishment. Ungacaba ukuthi uma ungakholwa usafe. Unama consequences akhona. Kufana nokukholwa kunama consequences akhona. Ayikho into engena profit. Hey. Amen. Ukungakholwa kunomvuzo. Ukukholwa kunomvuzo. Ngiya simplify nje John 3:16 ngoba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka walinikeza indodana yakhe ukuba yilona loyo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila phakathi. Bese kuthiwa loyo ongakholwayo next verse usahlulelwe already. So ayikho into yokuthi uthi awukho safe. You are only safe when you are in faith. Because boka Jesu ngeke ube neutral.
ngicela nithi amen. La Jesu ayikho ethi kuyobona sekwenzeka ayikho. You uthatha aside from the declared word. Angiphindi. Uma nje kuyizwi kaNkulunkulu awuna choice, same time you must take side. And the side must be the side of faith. Amen. Njengoba uthi lo baba awu hey siyobona sekwenzeka ithi ingolosi ngoba ukholwana ngeke khohlwa awuzukhuluma for 6 months for what you call 9 months iyozizalwe lengane uyisimungulu lo uba isimungulu bekungekho eplanini uprovoke unbelief, so you'll suffer the consequences of your unbelief. No. Amen, Brother Bam. Amen. For 9 months. On the other side, adding to that, Ingelosi knew how to deal with the unbelief, because la kune unbelief khona I qagelo iphuma ngomlomo ifana nokukholwa nako kuphuma ngomlomo. Oh, basana bami. Angiphindi ukuze sazi ukuthi uyakholwa asiqageli sikudedela ithuba lokukhuluma. Make wakhuluma sesiyokwazi. Uze sazi ukuthi awukholwa asiqageli siyenza ukukhuluma. Manje the critical part la is that imibhalo ibeka istance yathi umuntu uyoba nalokho akushoyo. Oh, angazi basana ngizama ukuthunga into strong la angiphindi. Imibhalo ibeka istance ukuthi umuntu uyoba nalokho akukhulumayo. Ngoba njengoba ukholiwe uyakhuluma. Ungayithatha kancane lento yokukhuluma ine weight buka nje uRomans 10 uthi ngalokho umuntu ukholwa ngenhliziyo kube kulunga. Bese kuthiwa uvuma ngomlomo kube insindiso. Uma uvumanga ngaba usindiso. Le insindiso iza kuwe make wavula umlomo. Ukukholwa ngenhliziyo ungavula umlomo uhlala ungasindisiwe. Khona sokukholiwa ngenhliziyo. Manje ke ukukholwa nongakholwa uvela ngokukhuluma. So ingelosi ithi sizoba nenkinga uma ummangalisi uqhubeka kwenzeka lo baba esakhuluma. Lo baba uzokhuluma ungakholwa. Ulimali lento ezayo. You right what? Itingelosi siyokwenza itingelosi uma lengane sifuna iphathwe ngesandla akathule lo baba. Because if principle stands, you shall have whatsoever you say. Uzoba nalokho okushoyo. Manje uma eqhubeka ekhuluma imiscourage. Iyofa seyihlezi isibelethweni ngane. Ngoba amazi contrary to what is in the womb. Amen. The issue of confession, the issue of confession, take it serious. Buka nje uNkulunkulu beno Abraham bavumelana ngendlalifa. Indlalifa ngithi niyayazi. Indlalifa elidliwayo kusuke sekufuna umnikazi walo. So makuthiwa indlalifa kusho ukuthi umnikazi wefa uzofa kuqala kunawo. Ajaba. So ngeke indlalifa. Meke yafa isekho lento ayisa exist ayisiyona ufe nje meke wafa kasesiyona indlalifa. Ngoba ufa lo nefa afe. Bese kuba khona udlifa. Lento engichaza ngicela uyithathe serious ngoba iyona engizoyikhuluma uzofika ekugcineni kwale story ngisiqalayo. So indlalifa ithatha ifa makufa umnikazi wefa. So uNkulunkulu uthi ufuna Abraham uthi ngicebe kakhulu ukuthi ngingafa ingcebe yami isalezeni. So ke Thixo nginikeze indlalifa. uNkulunkulu uthi ayizokunikeza. Angifuni siyeleni nale story. Yafika ngempela indlalifa.
ithe isakhula wafika uNkulunkulu wathi Abraham nikela ngendlalifa. So mighty akayinikele usho ukuthi ayibulale in simple terms. Ngoba umnikelo walaphana ukuthathwa isilwane sibekwe la sinqunywe sishiso. You see? UNkulunkulu uthi Abraham yenza njalo. uAbraham akamphikisa uSimakade. Awumuze ethi hayi le nto ngitshela ngayi ngizoba nenkinga lapha. No akamphikisi. Uthatha umfana ngene endleleni uya kule ndawo uNkulunkulu athi ahamba unikela ngayo yena. But ngifuna unothela. Uma umfana ebuza umnikelo uthi nanku umlilo nasi izinkuni. Iphi imvu yomnikelo? uAbraham fanele athi kumfana wena. Manje nilalele kahle. Manje akakwazi ukuthi athi uwena ngoba maqala indlela kwathi uyindlalifa. Akakwazi ukushintsha indlalifa yenza umnikelo. Of confession. Also create an environment which is an assurance yokuthi akushintshe lo useyindlalifa. I-confession ayishintshe ukholo lokuthi miyeka ayibize indlalifa ngomnikelo kodwa nowamjoyini. Bathi ukholo kuAbraham yena lengane yena uSimakade akayibiza ngomnikelo yedwa anjoyini ngoba mina indlalifa. Uma bekhuphuka beyonikela listen sebakhupha bawunikela utshela izincike ukuthi salani ke manje siyakuyona seyidinga mina nonyana noSimakade bese nasi isiqiniseko sizobuya. Let declaration lesimemezelo uma sichazwa lesimemezelo ku New Testament kuthiwa uAbraham wakholwa. Yes sir. Ukuthi noma ngabe kuthiwa uyasha uba umlotha kodwa mase kufanele ehle uzokwehlika naye. Ngoba akacelanga umnikelo enkosini wacela indlalifa. Haleluya. Make wakholwa nolimi lakho alume lapho. Intetho yakhe ayimela awusakwazi ukukhuluma into ongayikholwanga. So ubaba lo ukukhuluma yathi ngelo sizolinyaza lokukhuluma. Ngona agcine ngokucabanga kodwa ngakhuluma. Meke kwakhuluma meke aphuma amazwi asay creative force. Ngona agcine ngokucabanga. You know you go and check the scriptures. I think Matthew chapter number 6. It do not think and say. Ungacabangi bese uthi ngizodlana ngizophuzana ngizobathana. Ase ayisho ungacabangi ithi ungacabangi bese usho. Ithi ngabemazi ithi makufika ukukhathazeka ungakhipha emlomeni. Ngoba meke wakhipha uya endorse existence yakho. Come on. You right God? La kwa Jesu sikhulume sikholiwe kuphela. Second Corinthians chapter number 4 verse 13 lithi na ufunda lapho. Le ntumeli yakho indawo kodwa singathini sihamba ngomoya. I think 2 Corinthians chapter 4 verse 12. Verse 12. Verse 13 I mean to say. Verse 13. Njengalokhu sinawo lowo moya wokukholwa kuNkulunkulu. Njengoba kusho embhalweni ukuthi ngakholwa ngakho ngiyakhuluma. Note the statements now lo moya wokukholwa. Njengoba imibhalo isho ithi ngakholwa ngakho ngiyakhuluma. Jabana. Ngicela unote lo nto ngakholwa ngakho ngiyakhuluma. Usho ukuthi la kamsindisi monga ngakholwa ungakhuluma. Uphinda ucini usho ukuthi la kuba Jesu mawungakakholwa. Uma nje ungakakholwa ukuthi lento uzoyenza, lento unamandla okuyenza, lento uthembisile ukuyenza,
lento awayenza vala umlomo because kuthiwa ukukhuluma njengokholwa kwakho. Simply because ezulwini when they attend to your issue abadabuki ababuka ubuso bakho bacheka ukholo lwakho. Boka Jesu akutajikelwana ayikho lento yokudabuka abakusizeli bathi Nkosi yami umsima ngaphandle seze wajuluka yikho lona abantu sikanokujuka uzuqede uyeka ukujuluka abadabuka. If lento ungayikhola check uLazarus bese fa mase khotho izinja bamdabukela abadabuka until he comes to a principle ezomkhipha kule nxa. Angiphinda bazwanga uma bayadabuka lo babo ikhotho izinja ukuthu uLazarus bafe bamdabukela kwathi manje abeze ebusweni bomuntu beze emgomeni. Once you are bound to a principle, they have a reason to attend to you. Yeah, amen. Uthi ke lo ngalokho sinawo lo moya uthi sakholwa siyakhuluma ngabamazi usho wonke ukukhulumayo ukholiwe. Manje ngiyakululeka qala ucheck ukholo before uvula umlomo. Muzokhuluma imizwa khuluma ukholo. Isho nomzalwane ungaba ukukhuluma ukuthi ufika njani khuluma ukukholo ngoba uzoba nemphumela yemizwa uzoba nemphumela yokukholo. Amen. Ngoba ezulwini they attend to faith not to how you feel. I'm saying uthi lo ngalokho sinawo lo moya wokukholo ukuthi sakholwa ngakho siyakhuluma. Is I will simplify them so that we you know as a mom it's simple. You see when you go to a shop mawufika store yonke into esestore uyayithanda futhi yonke into esestore most of it uyayidinga kodwa awuyiceli yonke ngoba mozo ucela uqala ubheka iphakethe. Umlomo uvula ngokwebalance onayo. Yes, sir. Mangiphinda I'm saying mawufika esitolo yonke into esesitolo uyayidinga. Uma ungayidingi uyayifuna. Kodwa awuyiceli yonke. Wayonke oyicelayo ile ozoyi-afford. So umlomo uvula ngokwephakethe lakho. So it's the same principle in the kingdom of God. So kumemeza kanti ukholwa lokho. Because esitolo aba-attend noma ngabe isihlobo sakhe sidayisa esitolo asi-attend ubuhlobo. Sibheka imali oyibeka kwi-account. So I'm saying to you, njalo uma uvula umlomo check ukholo selukunikeza isiqiniseko sokuthi ungakwazi ukuthatha lokho okushoyo. Sure. Sure. Bazama bami angiphinde ukholo lwakho nokungakholwa kwakho kuphume emlomeni ayikho indlela leyo ozoyisho iyona esiyazi ukuthi iyona ozoba nayo. Amen. Ufika ubaba I think is Mark chapter number 9. Ufika ubaba uthi ubaba ulethe ingane yakhe laba bayithandazela abafunda igwiji into yabo baze bayithatha ingane bebona ukuthi bayahluleka bayisa kuJesu. Mabeza nayo nobaba ebika ukuthi hayi bahlulekile abafundi bakhe abese uJesu kanti kuze kube yiningi sizukulwane singakholwayo. And mawuzwa le statement ungacathi uthethisa abafundi kanti cha khuluma nobaba lo ulelwa ingane. Mawuzwa le statement ungazi ucathi abafundi la kuliwa nabo ukuze kube nini nginani sizukulwane singakholwayo. Awani my mawuzwa le statement ungacathi uthethisa abafundi izwi ivese lingenzansi. How long has this thing been happening kubuza ubaba? Awani uJesu akusena umuntu ofuna ihistory yesifo somuntu
ngicela nithi amen. Umcheck uJesu ayi indaba yehistory uthola kunalokho uthola abafundi bakhe bebuza ukuthi khambe kungani kunje. Yabona uJesu ngumbuzo efuna ngoba livele lithi wayazi. Yakhumbula lo wehleze eciba into 8 years. Livele kuthiwa uJesu wayazi ukuthi how long is this thing be happen. But this time ubuza lo baba. Sekulesikhathi singanani kunje. Unje lo baba. Usuka lo mntwana esana. Uphonseke emlilweni wasinda. Uphonseke emanzini wasinda. Uzathi zombili lezi zinto bezizama ukumbulala kodwa sahluleka. Bese ethi kuJesu uma ukhona ngifundele lesiswati uma kukhona utho ongalenza siyacela usisi lesulisho kamnandi lithi wathi uma unamandla siyacela usisi right uJesu abese buka lo baba elaleli statement sakhe sokuthi uma ukhona utho ongalenza uma unamandla abese uJesu no yazi angilungise la akusingane egulayo ubaba yabona amlungisa kanje ubaba athi kubaba elesizulu manje lisuke linqamlele ofunda elesingisi lithi uJesu wambuza wathi uthi kimi uma bese lithi khoma athi ngithi kuwena okholwayo all things are possible. Njengoba elizwa yethe sizukulwane singakholwayo ngoba uJesu wanendo yabona ngokwe environment akuyona lo baba kufanele ngabe lengane iphilile. Kodwa ayikwazi ukuvela iziphilele unless there is a payment. And the payment is faith. Manje kutholakala ukholo lokababa lungakwazi ukuthatha ukuphila kwengane. Oh yeah. Yeah, uthola igauge yokholo likababa ayikwazi ukuthatha ukuphila kwengane kuJesu. Nikhona bazalwane bami. Uma uJesu ayiqeda ukumtshela ukuthi hayi baba okholwa all things are possible ubaba a pick up uthi oyifaulty kimi bese ethi ngiyakholwa siza ungakholwa kwakho. Yo. Ubaba uthi hayi sengiyabona no qinisile uJesu akusingane nenkinga yimini ngoba ukuba ngikholiwe beyophila ngifika. I-good news lelo verse ithi moyifunda kahle ithi wathi methi if you can do anything uJesu wasiyangena wathi there are no ifs to the believers. Njalo good news itshela lo baba uthi haba sengibonile ukuthi lo if ukhompyutha ukho kwabakholwayo. Uyibone kanjani uJesu lento through his confession. Kwanje mayikhuluma uJesu wathola no ulahlekelana nokholo. So the moment you open the mouth sesiyazi ungalaphi. Eya. Khona bazalwane and I'm serious lo uvula kwakho umlomo ukubeka eside whichever side uzoba nemphumela yakho. In the book of Kings uthiwa wafika umprofeti wathi ngakusasa ngalesikhathi kuyobe kuyinala wasume sihlakaniphi sathi ngisho uNkulunkulu angavula amafastela ngoba idomu ziyahlupha eminyaka sathi ngisho uNkulunkulu angavula amafastela yayenzeke leyo nto wabuya umprofeti wathi khululeka uzokubona but you won't partake. Hey. Into ezoba ukuthi ungapartake is your unbelief. Amen. Unbelief does not go without punishment. But now I'm saying to you, make nje wakhuluma thina sesiyokwazi to usekholweni noma sengakholweni wasukhiyela. Buka nje. uNkulunkulu uthi lapha ku Numbers 20 Moses hamba edwaleni ufike edwaleni uthi kulona alikhipha amanzi. Moses uyahamba edwaleni uyalishaya uyawakhipha amanzi.
uNkulunkulu uthi Moses nawe Aaron wazani la bayeza behlangana naye lapha verse 12 uthi uNkulunkulu usho uSimakade usho Moses uthi Moses nawe Aaron ngoba aningikholwanga ngicela ngifundele le verse ungabe ngathi ngiyaqaqela Numeric chapter number 20 verse 12 yonke le ngishumana ayikho le manothi khona nje simyobusela ikusasa namhlanje verse 12 uSimakade wathi kuMose noAaroni njengalokhu ningakholwanga yimi nakhe futhi ningangcwelisanga phambi kwamehlo abantu bakwaIsrayeli ngalokho anikulingenisa leli bandla ezweni engilinike lona unbelief does not go without punishment uma sishumela sithi uMoses akangenanga ezweni lesithembiso because of disobedience akamlalelanga uNkulunkulu uyazikhulumela la kule verse uthi ngoba ungikholwanga akathi ngoba ungilalelanga uthi ngoba ungikholwanga ngeke usangena bazali bami mangphinde unbelief does not go without punishment ngoba ungikholwanga therefore ngeke usangena now uNkulunkulu made a statement ukuthi why bekufanele uMoses amkhole and ukumkhola kaMoses bekuzovela through his confession ukube wafika edwaleni wathi manzi phuma uNkulunkulu bezobona uyamkhola manje njengoba efika edwaleni elishaya uNkulunkulu uyabona ukuthi usinenkinga now kwenzakalani uNkulunkulu mayefika la bephelelwa khona amanzi usethi uNkulunkulu nanti ithuba ngoba lo mangaliso sokuzoba wesibili wenzeka ukwenzeka before ngenduku uthi ke nanti ithuba lokuthi labantu babonde ngehlukile anangizuzihlukela nje noma ngihlukile kodwa ngizuzihlukela nje emehlweni nabo ngizohlukisa ukholo laka Moses njuma lifuna ukuphela ngiphinde uthi ukholo luka Moses ilona lizongipainta different njani na uma besuke eGibhithe when they left Egypt basuka benomqondo ukuthi izinduku zenza into efanayo ngoba le nduku kaAaron yashintsha yaba inyoka nesangoma yashintsha yaba inyoka neyomthandazi yashintsha yaba inyoka neyomthakathi yashintsha all the magicians baphonsa izinduku zashintsha so baphuma benesithombe sokuthi lento yenziwa induku kaMoses lento yenziwa induku kaSimakade nezinduku zaseGibhithe ziyakwazi ukuyenza manje uNkulunkulu uthi no ngifuna ukuthatha inqanaba elithe thuthu babona akusinduku imini and for him to come that uzodinga ukholo likaMoses akazuzihlukela akazuzihlukela uzodinga ukholo likaMoses lumenza ahluke all right uzohlula now the premises that I believe uNkulunkulu is coming from nale statement sakho ukuthi uMoses akaza ayisebenzisa induku ngoba kuthanda yena njalo umbone phakamisa induku bese kuphuma umangaliso kuyona induku okwazi ukuthi uNkulunkulu uthe sondelani siyaqhiba ngoko ngithi mina uMoses umbone edonsa induku eyiphakamisa kuba mnyama eEgypt kukhanya eGoshen uNkulunkulu uthe uma iphakamisa eshaya uthulu lokuphenduka komaskito ingoba uNkulunkulu uthe so asivumelane ke namhlanje so kwangesiyona induku kwakuwusho kaNkulunkulu angiphinda akusiyona induku ukusho kaNkulunkulu it's just that it is executed with the rod usethi uNkulunkulu baprove ukuthi lizwa kuyona induku thatha induku khosha uyibeke phansi bese uthatha amazwi ami ubiwo wakhuluma uNkulunkulu in his mind uthi vese uMoses ubekholwa izwi lami kanti uMoses sesemuvile from faith in the word usenokholo entukwini so uyena ukuthi make ngabeka induku ngeke kwenzeke lutho kanti uNkulunkulu wazi ukuthi le nduku ithatha ngoba kusho mina so usethi uNkulunkulu thatha lamazwi engisuke ngikunikeza wona uwenze ngenduku wathatha wakhuluma
Moses wambuka induku wabuka lamazwi athi ngiyoba yini mase ngenze lutho wathatha induku washaya wasethi uNkulunkulu sengilimele ngoba bonke bangibona ngisafana kanti kube bewukholwe izwi lami wakhuluma edwaleni kwaphuma amazwi lonke ibandla likaIsrael beliyomemeza lithi akekho onjengami sengilimalile la Moses because ukholo lwakho had to paint me different now ngoba uqhubeke ngenduku ngilimele therefore upon that asihlukane. And I'm saying to myself, Msizana, uhlukana kanjani nomuntu oshaye ulwandle lavuleka kwawela abantu? Uhlukana kanjani nomuntu ophakamisa izandla kwawina abantu? Abantu uyezwa iBhayibheli kuthiwa waphakamisa izandla impi kaIsrael yawina. Uhlukana kanjani nomuntu obheka phezulu kunethe njengoba ezulwini thina sibona imvula yena wabheka phezulu kweshika ukudla ukudla bakudla amasizwe abadadishayo bathi wawuthi uma uthola iqebele engane lilodwa libe nawo wonke umsoco odingwa umzimba. Uma udla leli qebele engane kuba ngathi bowudla inyama bowudla ubhontshisi bowudla ummbila konke ukuthola iqebele langene lilodwa. Hence imbhalo isitshela ukuthi baze bathi mana akusigama lokudla umbuzo othi yini le ngoba mangazwe izinto esiphuma kule qebele engwane. Uhlukana kanjani nomuntu ophakamise induku kwamnyama kwakhe bazalwane bami ngiyasibuza uNkulunkulu uhlukana kanjani nomuntu osenze imhlola emingaka. Then I stumble to Hebrews 11:6 ngaphandle kokukholwa awunakho kumthokozisa uNkulunkulu then I find a reason to bahlukane ekukholweni. So uNkulunkulu nje uvele wambhaqa ese on the other side wathi asihlukane ngoba indlela yokukholwa ngiqedile le ndlela nje yokukholwa manje awukwazi awuyiphutha nje uMoses ukuthi ungatholakala kwelinye iside sisesendleleni ende kangaka sibheke into the promised land wathi asihlukane let me find somebody wathola uJoshua not my thola uJoshua ma ethola uJoshua uthi uJoshua njengoba benginawo uMoses nawe ngizoba nawo la ubeka khona unyawo lo mhlaba wonke so uwena bese mtshela ukuthi uzohamba kanjani. Verse 8 this book of the law ingasuka emlomeni osidla ngayo imini nobusuku qaphele ukwenza njengoba kulotsho mayiqala noJoshua umtshela into eyodwa ayingasuka emlomeni because bahlukane noMoses emlomeni mabahlukana naye balimale emlomeni. So uthi Joshua thatha lento and rectify the mistake, prove that faith is working. Thatha lelizwi asuke emlomeni. So your faith ukukholwa kwakho kumandla emlomeni. Yes sir. So as ungakholwa kwakho kumandla emlomeni. Nje yabona umuntu ufese imthandazelo esiqede. Siqede umthandazela abethi hey inkinga yalento nomkhulu wafa yiyo. So khulekani. Checka noma sicopsanti ume kahle kuma date akhona. Ngoba akuzokwenzeka izandla zethu. Zokwenza ukukholwa kwakhe. Angaze ngaphinda ilonto. Because umangaliso awuyina ngephosela. Look to the story nje. Kuthiwa imibhalo isitshela ukuthi kwakunomama wayesegule 12 years. 12 years agula. Bese kuthiwa wezwa ngoJesu. Ni-underline lonto wezwa. Usho ukuthi uJesu akamazi. Wezwa ngaye. uJesu akambona ngwezwa ngaye. Ngicela singasheshi lapho. uHebrews uRomans 10:17 uthi ngalokho ukukholwa kuza ngokuzwa. So uma uthola umuntu ekholiwe ozwile. So uma kungekho into ekhulunyiwa yikho zoyikholwa. Ne right what? Yeah. Uma ngeke into ekhulunyiwa yikho yonke esiyikholwayo esizwe ngayo. Because the continuous hearing brings the reality of what you are hearing about. Lo kuzwa njalo kuyenza lento ozwa ngayo ibe khona ngempela. Amen. So wezwa ngoJesu. Bese kuthiwa wathi esezwe ngoJesu wayesethi kuye
mangibona uJesu ngathinta umphetho ngicela singadatazeli nalapho sibuke ukuthi ukhona ukuzwa nokusho so mayifuna sihlanganise ukuthi lokuzwa lended her to faith this faith lended her to confession awuthuli sokholiwe nalahleka futhi wezwa ngoJesu wathi kubezwe ngoJesu kwagcwala ukholo sinawo lo moya wokukholwa ngakho siyakhuluma kwanele kwagcwala ukholo wakhuluma wathi mangibona uJesu ngathinta umphetho ngizophila. That's the first part of the story. The second part of the story ile translation she responded to herself waphendula kuyena wathi mangibona uJesu ngathinta umphetho udaba lami luzosombulukela. Now ngifuna sizibuza ukuthi why ezosho kuyena why ezosho kuyena. So my thinking says lo mama ubebuka imeko yakhe ngoba uma ufunda ungacela uJesu wafika same day. It took time for Christ to show up. Futhi I can help you on this one. The confession nalokuzwa ngoJesu there is a distance between. Ungacathi wezwa ngoJesu wayesethe wezwa continuously ngoJesu until the healing power became real to her. Amen. Ndifuna ukwanda kanise ku9 ake ngiphinde wezwa ngoJesu ngithi mina lokuzwa kwakhe ngoJesu umuzwe esethi lokuzwa kwakhe it was a process akazwanga same day but the same day wathi mangibona uJesu no it was a process because kufuna ezwe uze kudlula konke ukuzwa akakuzwa Phinda akakwazi ukuthi ezwe manje bese shintsha ngoba uninga sekuzwile nesifo sakhe. Yes. Bazoma ngithi mina odokotela sebemtshelile bathi uzofa. Ama report anawo alo 12 years. Akhomba ukuthi isombulula sekho. Wonke ama report anawo manje ufuna ezwe until every report is suspended. Funa ukholo lwakhe ludlule luze lilingane no 12 years. Oh Lord. Manje lokho it calls for a continuous hearing. Afuna ezwe kanye bese uba njalo. No wezwa njalo njalo. Passion translation it she heard about the healing power of Christ. So wezwa njalo ngoJesu ophilisayo kanti ngesikhathi ezwa uyi minus kulo 12 years kuyanda ngasekholweni. Lwana nelwakhulu ukholo lwa equivalent to 12 years. What are you man? Uma lo Jesu enje I cannot continue to be like this. Ukholo umu Jesu enje kibanjani nje. Base tukhona umfuneke lo Jesu nikhona bazana bami nalapho lolukholo lwaqhubeka lakhula because there was a continuous hearing lwaqhula ladlula ukuzwa ukuthi uJesu uphilisa abantu uthinta abantu lwaqhula ukholo it came to a level la lothi kuyena akazukuthinta uzomthinta wena because lo mama kezwanga ngoJesu othintwayo wezwa ngoJesu othinta abantu lwaqhuphuka ukholo lwadlula inormal average lwadlula into ejwayelekile neyaziwayo lwathi ukholo ngizokhoma uphaphele gwanagwana God Almighty lathi yakhe into izoshuka. Her level of faith grew at the continuous hearing of the word, and we see that through her confession. Why I say it again? Mangibona uJesu ngathinta umphetho. Fast forward now uJesu yes after some time wambona nawe ngempela uJesu she made her way behind isho njalo imbhalo wabamba umphetho bese ithi iBhayibheli ngasona lezo sikhathi. Bazalwa bami umama came with faith olungafuni loan but olufuna immediate clearance. Afika nokholo lokuba ngcono. No. Awayengasafuna ukuba ngcono. iBhayibheli ngasona lesi sikhathi mayithinto wezwa
ukuthi hayi umopho unqamukile. And ngokwakhe it was enough. Wasefanele lapha asuka hamba. Kwasho ukuthi makuphuma lamandla uJesu uzwile ukuthi khona bengena appointment naye. Kodwa ubene appointment nami through faith. Manje ke angikwazi ukumziba okholiwe. Ubani ongithintile? Akaqala ukuthinta uJesu. Kade bemthinta yonke indlela. Kusho umfundi. Wathi ubuza kanjani ukuthi uthinta ubani ngoba sonke siyakuthinta. Wathi uJesu no this time. There's a touch with a testimony. Ubani ongithintile? iBhayibheli owesifazane esebonke akasafihleki. Wayesevela. Yimi Nkosi. Ngizwe ngawo ngisekhaya. Ngase ngithi mangingathinta umphetho ngizolo. Wathi uJesu asiyeke amandla ukukholwa kwakho. uJesu benenkinga yamandla aphumile. Maye semthola ukuphunyelwa amandla akasababaza amandla. Sebabaza ukukholo lwakhe. Izithandaze khona. Oh Jesus. Asiphakamise ngenyawo. Akekho njengawe, uyinkosi ephakeme. Izwi lakho liphilile linamandla liyadala. Okungekho kube khona. Bayede dwala, bayede uNkulunkulu ongcwele. Wena wedwa ozwi lakho njengenhloko amanzi amaningi. Usukhulumile kaJehova namandla nempilo yethu Baba. Our Lord, Heavenly Father, have tapped into a new dimension.